uThando Mloja wasePietermaritzburg ungomunye wabashone ngenxa yesiteleka samanesi. Ushayithiwa-ke washayiswa imoto yabaleka wase-ke yiswa-ke Northdale Hospital. Bambuka nje wangaluthola-ke usizo. Kuthiwa-ke babembuka ekhala-ke enqoleni ngobuhlungu, bathi-ke nabo abazi ukuthi bazomsiza kanjani ngoba bona abasebenzi. Kuthiwa-ke ugcine eshonile oyingane. Nangu umama Dloba uthi ngabe ngeke noma-ke ngeke ube nenhliziyo embi njengonesi. Nange omunye uthi-ke I'm not against any comment coming from you all, kodwa-ke ngokuqonda kwami isiteleka sisho ukuthi-ke abagculisekile izimo-ke abasebenza ngaphansi kwazo. Kungaba-ke izinsizwa, umholo nokuphepha kwabo. Uma kutelekiwe-ke akekho umuntu osuke kufinyelwe-ke ukusebenza. Angizwa-ke la ukuthi-ke bebekhona kanjani-ke abasebenzi abazibukele nje umuntu elimele. Hhayi-ke angizwa impela ukuthi-ke bebemisa kanjani, kanti vele ngoba-ke uma besebenza bona bekumele-ke bamsize umgili. Nangomunye uthi-ke benze kahle, uhulumeni-ke akezwa nange-COVID-19 noma-ke akakhokhanga mali, wavele wazithulela nje, akanandaba-ke nabantu uhulumeni oyingane zakwethu. Omunye ukuthi I blame ANC. Ahlangana lapha kwi-comment section ngizwe-ke uvo lwakho.